Uhlangana Zulu kumina will forever be the biggest scam since COVID. I don't know about you guys. You know, like, it's such an embarrassment. Now, personally, this is a personal take. Before you come in here bashing me for my personal take, it's such an embarrassment. Ngisho ungena kwi-comment section ye-video postwe phesheya. Uzozwa kuthiwa hlangana Zulu, makuthiwa hlangana Zulu kuzothuka lo muntu noma uzohlekwa noma uzokwenziwa inhlekisa. For no reason. We've got too much time on our hands. Enye izinto engidepressayo leyo, but angikho lapho ngila. Ngathi nina, when this blows over, Zulu men, patriarchy, misogyny, and the hatred that they spew emhlabeni, kuzoziwa kuthina abantu besifazane noma kuyiwe itabanini. Angiligwinyanga. Une screenshot esicirculateayo la ukuthi angaze eGhana benzeni sebe ukushadana kweyitabane seku unlawful. Now niyangazi ke mina itabane anginandaba nazo. Adona la anginandaba nazo. If you are gay, you are gay. That's okay. Mina ngizokuthanda ngikwamukela unjalo. Anginandaba. Yabo. I think iseGhana la sebenze khona ukuthi kube unlawful ukushadana kweyitabane. As a result, shuthi in the near future ukutabane kwabona is going to be deemed illegal. Now what is going to happen to umuntu who identify as isitabane? Ngiyababona bonke laba abanye abayisanganisa mina ngikhuluma nje the two categories esikhule ekhona nathi, being umfana gay, intombazane lesbian. What is then going to happen kuleyo community? Nabo bazoxoshwa, bazoshawa, bazosikela umhlaba wabo kuthiwa bayohlala bodwa kuzokwenziwani. Nisa kuyona leyo nto, nisa kuyona indlela amaZulu ama-tribalist ngayo. IKwaZulu Natal la. IKwaZulu Natal kumanje makugxoshwa abantu emasaloni akusashiwo ukuthi akuhamba ama-foreigner, akuhamba sekuthiwa akuhamba amashangani. Guys, I did history. Yazi, I be giving you guys free history lessons over and over again. Yazi ukuthi ishangane yini. Out of the 11 official languages, ishangane ngicawuthi laba bakhuluma isiTsonga, Shitonga or something like that. Mengaphosa, I stand to be corrected. But amashangani laba abet mebe sina like traditional dance yabo laba batshikiza ngalezi zinto enezinqe enkulu ishibhelani. Amashangane ke lawo opapapeni akuwona amakwerekwere lawo. Amashangani ilanguage yabo is recognized as an official language as South Africa, meaning they are qualified futhi out there, they are recognized as South Africans. Ngizwa inzondo, ngizwa umona enhlizweni yalosisi. Soqoqa la, asudlala nina la. Akuhamba ishangani. Niyazi guys endawo ekuthiwa iSoshanguve. Fa isikoleni kancane. Now makucollapse i-apartheid ngene idemocracy wemangazi waphela ubuya beyiphandla. Makucollapse i-apartheid ngene idemocracy kunendawo eyabekwa noma eyadatshulwa ukuthi izo-accommodate lonke inhlobo le-tribe ongalicabanga likhona la eSouth Africa, especially makuyofuna umsebenzi. Le ndawo was to accommodate amaSuthu, amashangane, amavenda, amanguni, because it's Soshanguve. That's where Soshanguve comes from. Soshanguve is a unification of all the tribes like South Africa. So Sotho, Shangani, Nguni, Tin, Venda. Now these are the same men. Mina bafethu mina go back to the first video I have pinned. Ngaze ngathuka inhlamba ngathi mina bahlangana laba makhona isibumbu kuphela yona ndlela babumbana ngayo. Makumele babumbane bodwa njengeinsizwa kwenzeka kumele kuze kube khona isibumbu esohamba phambili. Kuyikhani kusukunya ukuthi hayibo khona inkinga ekhona, but angikho lapho. Ngisaniphindele iKwaZulu Natal la. Azohamba amakwerekwere. Mase hambile amakwerekwere bese kuthiwa imponda lihambe. Yabona ke thina amaXhosa sisenkingeni thina abasifundi laba abazenzisi abaSuthu abazenzisi kahle la KwaZulu Natal kahle bekufanele ngabe guys senivele nidabula iborder niphuma inxiwa njenge Cape Town. AmaZulu asale wodwa enza izinto ngendlela yawo wodwa ngoba vele ngisho ngathiwa ufaka indaba yesikole noma ufaka indaba yokuthi okay nayi problem la ikhona, asi understand economically, asi understand commercially, asibheke system, asi understand via amabank, asi understand via OSARS, asi understand lapha ugovernment njengoba kumanje ugovernment kuduka imali engango 2 billion yabantu bempesheni, pensioners fund ledukile. Zonke lezo zinto ngeke umuntu akaZulu afuna ukuyinaka. Uzothi akambi ikwerekwere siyeza lapha kumanje kunomthetho ofuna ukuphaswa
kule case le yenziwa lapha phezulu eSupreme Court. And mengaphosisi lapha yana abantu abamnyama ngiyaphinda ngiyagcizelela, we are going to be driven out of decision making or law passing in the near future, meaning ukuthi umuntu omnyama ommeli oyijudge oyiadvocate oyini oyi-defense attorney noma ngabe uyini in the near future uzobe pushed out of i-potential ukuthi abe khona in the law making, in the decision passing. No, asinandaba nayo yonke leyo nto. Kune movement manje constitutional reform. No, ngeke size sinake le nenzani nani nibone cha thina sithi akuhambisha ngani. And now this hatred, this misogyny has quickly turned so nasty because why kuxosha abantu abanjengolondi? uLondi nje guys ade ngifunda naye high school. Nimbiza ngomaduma kude. Kade ngifunda naye high school nami wayengiluka uLondi angimazi angeke ngize ngithi ngiyazi attitude yakhe noma izinto ayikhuluma ku social media nginandaba angimdefend. Futhi mawukuthi uJolofina futhi okwakhe lokho mina ngidefenda iwork ethic yakhe njengomuntu omazi. uLondi besiluka ema-toilet esikoleni siyabonga secondary bazongifakazela uschoolmate. uLondi bekwazi ukuthi uyena uyo nomngane wami uSamke. Isikole sonke besigoqile bebengaluki bebedweba bekungathi umuntu utisha umata aluka isinuphi into ethule ethe usukela sisafunda isikole. So manje mase simbona ese-own isalon esemkhulu kanje thina siyamjabulela ngoba thina siyamazi usukaphi. Njengoba ngisho ukuthi waqala ukusiluka ema-toilet esikoleni kungavumelekile ukulukana esikoleni, you understand, eyibambela labo 20 rand besinupho 30 rand bemthungo. Njengoba ngisho ukuthi wayengiluka nami uLondi, mina ngibiza ngoLondi ngoba ngazi igama lakhe langasekhaya. Kuyangimangaza manje mase kujatshulwa kangaka ukuthi cha akuvalwa isalon. Kunomunye usisi futhi naye uNozi ngistitshile ivideo kuzovalwa isalon yakhe kugcine kushawa ngisho ama-employees akhe. The question now stands, bekuyinkinga amakwerekwere noma inkinga bekukuthi sizondana sodwa? Ngizophinde ngisho mina, yabona mesingakadili naleli ife elimnyama lokuzondana sodwa lokunyanyana sodwa nale misogyny yalamadoda ali tribe. Hayi mina wangibuza ungiphala ulimi ungabhala inoveli mina ngale tribe yakithi. Mina, I identify as Xhosa because my dad is Xhosa and my parents were married, but I was born and raised in KZN. So ngumZulu by default. Because ngikhulele emzini kama kufana ukuthi kumalume, ngumZulu by default. Ngikhulele esiZulwini, ngiphakamisa impande yesiZulu, nginyanga yesiZulu. Ne? And I can say this confidently, gracefully enough. Sengilapha abantu abaningi la. Othola ukuthi inkinga zabo ziqale ngendoda yomZulu. Ngibuzile mina ukuthi amakwerekwere niwaxoshela ukuthi an-affect aniphuca emsebenzini. Yimiphi le msebenzini aniphucayo? Naniphuce nama-qualification, thina sihleli nama-qualification. Angaze mina ngize ngiyofesa enkampanini noma ngibizwe kwi-interview enkampanini ngifice iphaneli yamakwerekwere mina. Kuhleze kwamaZulu njengami. Ngiyaphinda ngiyasho. Mina kade ngeke kwi-interview awuphelile u6 months interview yamasipala, my dream job. My dream job ka-finance. My dream job. Kamasipala itext ayidlula la eClaywood angafiki ngisho ekhaya. Itext ayidlula eClaywood wangena i-SMS ubaba obekwipanel wathi iWhatsApp wathi mntanami lo msebenzi wakho ungangijabulisa nje kuphela. Ngakhala ngaze nganesibibithwane ngakha lo baba uMzulu phaqa ngakhala ngaze nganesibibithwane ngafike ngabikela umala ekhaya ngathi mina makanti ama-colleagues akanjani. Kwasuma yini ngathi mina kanti ama-colleagues akanjani mfethu. Sengingahlala mina iminyaka emingaka mina njengoba nginitshela ukuthi guys, I spent the first 18 years of my life esikoleni. And then I spent another 6 years of my life esikoleni. Ngina 26, do the maths. Meaning impilo yami yonke mina I've been in school. Anandaba namakwerekwere mfethu ngihleze ngisho wahambe vele ukuthi mina wangi-affect vele awangiphazamisa indawo ngoba ngisho ngathi ngiyasivula manje siphaza shop la ngasekhaya akekho umuntu ozongisupport abazothi uzama ukwenzani lo. Ngoba nizobe nijaha ukuthi ningibuyise khona nizo-celebrate i-downfall yami. So mase niqedile ukuhlanya nale propaganda nalama media scandals apathetic eniwenzayo, mase niqedile ukuyihlaza phambi kwezwe ukuthi as a nation all we have to offer is violence. One more time for the people at the back. As a province all we have to offer is violence nokugoloza. Because mase kusuke yonke lento le, I guarantee you ngeke size siqashwe sohlala namaphephethu ekhaya. Odokotela bazohlala nama. Yabona kune comment section engidabukise kwenye post esusisi, I am a qualified doctor but I work at a warehouse. Ngihola 3,000 ngenyanga. That's the fucking